Kune group laphana ku WhatsApp ebizwa ngokuthi Land of Love. I-group nje kahle kahle emayelana nothando uma ukuthi kunabantu abayifunela umaqondana. Ngikuyo ke nami leyo group leyo. Kodwa ngizoyifaka ilink yayo la kuma comment uma ukuthi khona ozodinga ukujoyina. Inabantu abangaphezulu ka400. Kunesikhathi laphana esike sixoxe ngaso nje nge-voice chat ngoba nayo igroup uqobo inezikhathi ezithile zokuvula. Kusukela ke ngo8 kuya ku9 isuke sikhuluma nge-voice chat lapho ebusuku. Sithe saxoxa ke laphana kwase kuba khona umuntu ofaka indaba kaThamara. Omunye nje usiso bechaza ukuthi uThamara uyamzonda. Ngase sengiphinda ngiyayicabanga lento lena kaThamara ukuthi yazi ukuthi uThamara noma ngimthanda mina noma ngimkhonzile kakhulu. Kodwa futhi uThamara ngiyakunderstand ukuthi abantu besifazane kufanele ukuthi bemzonde. Ayikho into eyaye icasule noma eyayidala isixaxa njengokuthi uthi ungomunye ubulili bese wena uzokhulumela ubunye ubulili. Noma ngabe kwenziwa iluphi uhlangothi ngoba ngisho indoda uqobo uma nje indoda izovela ikhulumela abantu besifazane leyo ndoda yaye ibe nesicwacwa emadodeni iyaye inyanyise ngoba njengoba siphila nje sikanjena ngiyacabanga ukuthi kunempi ekhona noma kunomngcelo khona phakathi kwabantu besilisa nabesifazane. Sonke sinamaphutha ngendlela yethu ngendlela esidalwe ngayo kodwa futhi noma kunjalo ilobo bulili nalobo bulili busuke bunomsebenzi ukuthi buvikele amaphutha abo. Yabona? Manje uma ngibuka indaba kaThamara ngiyambuka ngempela ukuthi uyazi ukuthi abantu besifazane ngempela uma umuntu wesifazane nje ngempela noma ngabe uThamara uqinisile kodwa ngenxa yokuthi usuke elwela abantu besilisa ekhulumela abantu besilisa ngeke kwenzeke ukuthi umthande uma umuntu wesifazane nje ngqo. Yebo ke phela bakhona laba abancane abambalwa abangamsupporta kodwa nje akwazi ngempela ukuthi ungathi umuntu wesifazane bese uzokhulumela abantu besilisa ngeke kuze kwenzeke lokho ukuthi uzotwenza lonto bese uyathandeka. Ngiyaye-ke ngiyikhuze leyo nto leyo ngisho insizweni ukuthi akufanele ube indoda ehleze ngaso sonke isikhathi wena usayida nabantu besifazane wena uncunywa ngabantu besifazane. Kufana nakho uthola ukuthi kuma video lana ngiye ngithi mangena lapha kuma comment ngithi mangafunda ama comment mhlawumbe mangibona umuntu othile ekhulumile ngiyaphuthume ngakho ke ukufunda ama comment eqala. Uma ngeke ngabona insizwa encunywa abantu besifazane angibe ngisayilalela ngisho uyilalela leyo video yakhe ngivele ngiyidlule ngoba ngisuke sengazi ukuthi lo muntu lona na kanjani ukhulumela abantu besifazane. Hayi inhle leyo nto bafowethu, hayi ukuthi mhlawumbe ngithi mhlawumbe si right yini thina noma ba right nabantu besifazane kodwa angikukhuthazi mina lokho ukuthi uzolwela uhlangothi ongesilo, uzolwela ubulili ongesilo. Yema nje ohlangothini lwakho uma ukuthi umuntu wesilisa umela abantu besilisa uma ukuthi umuntu wesifazane umela abantu besifazane ngoba nawe usuke ingxenye yalawo maphutha uma ukuthi uyilobo bulili. Manje ke lokho engikushoyo ukuthi cha uThamara bafowethu asingabasula abantu besifazane uma babemzonda kufanele vele bemzonde. Nawe uma ukuthi uyinsizwa ngoba umthanda nje kube kuthiwa umuntu wesifazane awuyomzonda na uThamara. uThamara yithi siyomthanda ngenxa ukuthi vele usuke ekhulumela thina usuke ekhulumela abantu besilisa kanjalo futhi nendoda isuke ekhulumela nje abantu besifazane iyayinyanyeka emadodeni. Kodwa ke phela ke laba kuma social network umuntu uyaye enze leyo nto leyo ayithandayo ngeke sikwazi ukumkhethela umuntu ukuthi akenzeni uyayenza nje lokho kusuke enhlizweni yakhe. Kodwa kwesinye isikhathi uye ethi umuntu mayithola inzondo ethile eqhamuka kubantu ukuthi uma uyabukisisa ubone ngempela ukuthi lo muntu kufanele ayithole le nzondo.